with the memories that can't be erased. Although we need each other, things have changed. It's not the same. Osekuthusi lokuguguza emva kwakho konke lokhu namanje ngisakhetha wena. Ungangisola yini ngokubona ikusasa kuwe noma izolo lakho libhede? Okufike kungimangazi lokuguguza emva kwakho konke lokhu namanje ngisakhetha wena. Ungangisola yini ngokubona ikusasa kuwe noma izolo lakho libhede? Uyiphuthe engifisa ukufunda ngalo ngifundiseke kulona. Uyindlela engiyimisela ukuyiqamba izivuthwe nami ngikhulele kuyona. Mhlawumbe vela ungifanele. Kodwa uthando lona olusikhethile nami ayikho into engingayenza ngikholwa ukuthi usangithinta kwamancane emva kwabo bonke ubuhlungu usungizwise bona. Uthando lukuveze njengomlingani engifisa ukugugela kuye noma izenzo zakho yiphika. Ilona kanye lolo lube isizathu esisodwa sokuhlala kwami noma wena usunginikeza izishumi zokukushiya. Mangetha ufunwa yimini ufunwa inhliziyo. Namanje ngisakhulekela ukuthi uxolo lami luze ngalezi vinini wahamba ngaso mhla uqeda ukungimithisa hayi. Osekuthusa ilokho ukuthi emva kwakho konke lokhu namanje ngisakhetha wena. Ungangisola yini myeni wami ngokubona ikusasa kuwe noma izolo lakho libhede? Ushola ukuthi ngiyisula ngokubona likufanele elinye ithuba. Usukhohliwe yini ukuthi ngakwazi ungakayiqali imikhuba? Ngaba nenhlanhla yokukwazi wena usayifuna. Ngiye ngithule nje ngilalele bekuchaza bakwaze manje ungasekho msulu. Banokungidwebela isithombe sesoka lamanyala basifanise nawe ngihleke. Laba bawazi amehla akhe samhlophe engakakubuka ongawafanele. Emva kokukhala bayokubona ngombala ukuthi unhloboni kaPende. Iba isibonelo sakho kuwo sangenza kangcono. Kungayikho njalo ukuthi sengishawo umhlaba baningi abanalokho nakho kepha bayingcosana abayilokho yikona konakho. Zilaphe wena kuqala wamamanxeba sewupholisa ukubona wena uphila. Thatha isinqumo mangethe ngeke ngakusola vele okunye siyogcina ngokukufisa. Kambe myeni wami ungangisola yini? Ngoba kufike kuthuza ilokho ukuthi emva kwakho konke lokhu namanje ngisakhetha wena. Manje kungangisola yini ngokubona ikusasa kuwe noma izolo lakho libhede? Hayi. Ngicela